Ladies and gentlemen, give it up for Churchy! Just for ukuzohleka nje. Imulele indaba yokuhlala kumasabha. Thina emalokishini nje khona ukuhlangana lendawo. Lama weekend khona imingcwabo nemlindelo. Mina ngiyakhokha ngizolalela amahlaya. La ngihlala khona kusekho ngisho amapero. Phela umuntu uthatha imali yakho uyokhokha ukhokhela ihlaya kodwa nomndeni nabangani uyafana nendoda eshiya umfazi endlini ihamba uyothenga amahosha uyithenga kanjani nto ongayithola abantu kodwa vele mina ngisanithemba eSouth Africa. Into enzenzayo nje ziyamangaza. Niyasihlupha. Lento enzenzayo lonifaka ko Facebook incoma osushi. Ngiyanazi phela nini. Nithandela inyama yenhloko. Ephekwa 7 hours. Nanede nje nathola ithenda senidla usushi. Anuthandi nemifisho okuhlaza ngiyanazi. Ukuba niyayithanda into ezihlaza ngabe niyambhodela umalema. Ukuthi nje nithanda izinto. Futhi bona abantu besifazane. Hey, kubuhlungu ukujikela umngane wakho kade niyifebela naye. Mamnengalo liyogcabi lokuzana uhlangane naye after 3 months eseshadile seyamphika umamnengalo usuthi awuthobe kwagcina kukulungelile kulo yamama athi Jesus athi the Lord is good uthi no umcabo is good washada kwakuthi kodwa senazi bemanzi okukhululwa amawiki nje umdzabe engaphuma ngaphansi kodwa bese noma ugodo kade labona ndida webhuba yabo nje bafowethu mina ngizumkhohlisa le ingane nambe niyixoshe emaklabhini uyishade ngokuthi avidansa kamnandi avifene ilobona ufike endlini zobona uzokusikutshela ukuthi no dog is style formed against me shall prosper ngoba siyayikhumbula ukuthi abantu abamnyama kodwa mese sincoma izinto asibabongi laba abasizile khona abahleli la abanganawo no matric banamathenda uthi wayithola kanjani akugcwalisa iforms
Bachama kanjani sahlulwa isingisi? Bachama ngaphi ulwa iy'namba? Isathi 2014 kwazi ukuchama umfazi. Sitshele ukuthi uquma ngani. Sinjalo vele siyayincoma yonke into. Nithegeke, nishutheke ukuthi-ke ngika-dentist. Kodwa-ke koshoyo ukuthi ngikamama engimhambayo. Nasenani bakwazi ukuchecka ini. Checka ini emasibheki kuphela. Ishutheni nemicabo nyawashutha amathathu. Bona bayazenza into zabo thina ezethu to a nerd barrack bese bezenza futhi lezi ezethu nibancomo nina laba nahamba nayo ku Harry Potter nathi wow creative ini baqala nini ungigogoke likonke sithi siyasenza basiphikise basitsheleka belungu-ke we discovered Africa. Uchaza ukuthini udiscover lichazeleni? Because how do you discover a whole continent with millions of people already living in it? When you discover it. And then when ubhuti wami discovers the TV endlini yakhe emhlanga yambona. You can be anything you want to become. Don't let anyone tell you otherwise. You can become anybody. Figama Nigerians do exactly the same thing to identity fraud. Slandeleke nathi-ke sibe naleyo mali-ke bona belungu-ke beshaya ngama-Land Rover nama-Range Rover uyithenge uzoyidrayiva kuwe-street. It's an off-road car, fanele uyidrive le entabeni. Kodwa kumele bathiwa nje iyisekini. Uthi hayi ugogo ngizomthumela isithombe ngeke ihambe iyo-driver lapha ukungaqondiye. Uyithengele. Fana nale nto eseniyenza. Yini indaba yokubleacha? And mina ngiblame the African mothers. Jelani ingane ibleach yokuclean i-toilet ayikho. Ukuthi eGoli bayivume kanjani le nto eyenziwa umshoza namangazi. Umshoza minaji nje. Engafanele. Mosha imali-ke uvele muhle uyofunani ukusoka phesheya. Ube nabangani nefamily emthandayo umshoza ekhaya bamtshela ukuthi asisho ukuthi ungayenzi sejayi. Ubuso right hamba ulungisa ikhekhe. Instead of an American face hamba ufuna ikhekhe la kaNongoma. Ngoba kusiza ukuthi ubuso bube base-America kodwa ikhekhe ngathi i-portfolio yaseJebeli. Omazi ukuthi ada eshishiniza. Athola indoda imthengele
sifikile. Ukuthi abantu besilisa bazi siyasihlala uhlale wedwa usibuke isitane sakho ukuthi awukhokhelana udlamile. As black people, we have forgotten who we are. And we have become embarrassed of who we are. Sidlala belungu. Siyamhleka ubhethi oduma ukuthi akasazi isingisi. Wena umlungu wakhe uyasazi isivele. Njengoba kwawena nje ungasazi. Mengabe kodwa kufika i-French noma i-Italian too sexy. Sibeda kamnandi. Kodwa umuntu wakithi lize lincome ngisho bed isiZulu lithi bakhuluma sex mara baba segoli bathi bagcoka amacici bayagcoka tu inina labeni sidukisela ingane ingane ihambe iweekend eyodwa yegoli ibuye isisho mara tu mina ngathi domngane wamwale mntu batu wayegoli one weekend wabuye sesho mara tu wakhohlwa ukuthi ukutuba kuphelile. Update kuka ngendlule tu. Kodwa ngokufake umara. And it is our fault, black women. Iy'ngane zethu are growing up thinking being purely black is ugly. Tina sibahle in different shades, in different colors and in different shapes and sizes. Don't forget akusho kodwa. Ukuthi singabe sisayinayo. Asigeze, sibekade, sikhumbule ukuthi makeup is to enhance the beauty, not to change it altogether. Usuyifakile-ke yayi-peanut butter-ke yamthola umuntu-ke uhamba nawe-ke seniyavuka ekuseni seyakukhweba mfethu ubulosi sengibuye nazo. And siyazi ukuthi each and every one of us sinomngane ongayisi ofanele athi ukuqinisa bese kuya ngasekuyinakeni. And if unganayo lo mngane it's because wena ulowo mngane. But asingenzi kakhulu. Asenze nje. Nami bengabe ngingasafakanga lutho nje. Manje ngiyivalelele nje noJabu ukhanyile. Kodwa asingenzi ngehamba. Ngoba manje ufika nezingane lebonanda seyigeza ubuso ko-handy end zama ukuba mahle ithola ama-blesser. Ingancane sifakelana i-pressure. And kufanele iphele leyo nto. Especially abantu bethu besilisa. Abajimbo kodwa bathi bafuna intombi. Mina nje mangathi uyimina engiphethe i-SABC noma iyiphi enye i-channel ye-TV ngabatshela bonke nabafana bokwaito ngithi ngizodlala umculo wenu. Ama-video games awalingani nomuntu. Thina fanele sithathe noma yini noma yayikhethela. Fanele nale ndaba yelobolo. Fanele ishintshe manje umthetho. Umuntu oyisidudla akakhokhi idabula. Asidalelwa kuzothwala ama-truck. Nakwitholl gate imini ikhupha ikhokhi njenge-truck. Phela
ukwenza izinto ezizokwenza abantu besilisa bona bahlale bene-choice baya-choose ukuthi bafuna bani. Uma singathi nje makuqala u-2017 sonke sithenga ama-vibrate indoda ibinganalo imiliyoni. Uyayikhethela ukhala, uyayikhethela isize, ayifune breakfast, ayifune ufake ebhokisini ley'cathulo wayifika phansi kokubheka ufika nayo. Angeke ukuthi ubuye ekhaya i-vibrate yakho ipela ukuthi manje kule weekend ngihamba namanye ama-vibrate. Laba sibenza into eyiningi kakhulu. Mina, I'm in the process of establishing i-app. Ngiyacabanga ukuthi nonke la niya-travel. Niyayazi i-trip advisor. Ungena kuyona, bakutshela ukuthi hayi lelo hotela lu-5 star, li-right, ama-tiles agcolile, i-toilet aliflashi kahle, or li-right, ungakhokha nani nani. Ngifuna senze i-dig advisor. Shela umthoko ungene ubheke ukuthi ufaka igama lomuntu bakutshela ukuthi hayi yena uyakhokha kodwa ayivuli ungekwazi ufaka ukuthi ikhuluma usezuma kuthi hayi u-right uyakhokha futhi akwakwenzela ukuthi ngingawumhlanga kuphela. And we are not going to introduce the name. Don't tell us you have a nice. Nice
stop using Western solutions for African problems. Kamkhulu abasebenzisi indlela yakamkhize bebekliniko zabo. If we can go back to being Africans and know who we are, senze izinto ngendlela yethu. Ngoba manje siyayikopela kodwa ziyasikhala futhi into zabelungu. Nibona nwelwa amathenda nje usulitholile uyothenga istezi thatha umsamo ufaka upstairs. Bayaselaphi ufunda uqede suyasebenza ubona umsebenzi uyaphela ufaka o-Indian hair. Ayafika amadlozi ebusuku asazoblessa afika sekwahlala ukubashi la and I have traveled a lot. Wherever you go, you are an African first. Ungabi udokotela, ungabi millionaire, ungabi gynecologist, noma athi kuyini. Zothiwa the African doctor is here. Ngeke ube unompumelelo oqala. Nina niyakwazi ukwabiza amagama belungu nize nibiza wama-Italian ningakwazi nase-Italy. Kodwa wena ushintsha uNonhlanhla. Ubunoni. Abelungu can build a car in 2 days. Why haven't they learned our languages? All their lives. Ukufunda nje igama lomuntu. Nine namabhizinisi Monday menipindele emsebenzini. Nenze lento ababenza koma bethu. Ayizabe emshintsha ukhethiwa uKatherine. Mina I have a very easy name. And umuntu beke walibhedla nje nami ngibhedelakhe. Wafika nje wangibiza ngokuthi njiwe ngithi qona. If it doesn't have a click, I can't say it. Ithina esizenza sihlale sibukekela emuva because we accept wonke udoti. Dortmund wamakhondom amasha. Uyasida nje wena istrobheri nephuphe. Sikhona isipaza shop esidayiso strawberry noblueberry. Babasinika ama-flavors ethu esiwazini. If they want us to use those condoms, they must come in flavors that we enjoy. We want them to come in Norox. We want them in chicken feet flavors. Tin fish. Amagwili, upoloni, that's what I enjoy. Like that is understood. Basiza thina basiza ngento zabelungu. Besitshela ukuthi a-noise free. Unenkinga ne-noise ye-condom, usaqala emjondo le-noise. Umsindo la sihlala khona. Thina sikabonga umsindo wey'bhamu emalokishini, zosinciphisela umsindo we-condom. Akufanele siyivume zonke lezi zinto. And it is up to us as people ukuthi sihlangane. But the worst thing that we do is mese sihlangana siyaduka. If kini kunenkinga, what do? Exactly. Noma uqoshe yena umalume mekukuthi u-uncle uyahlupha. Awukaze kodwa uyolanda ubaba ka next door uthi wozobaba la ekhaya ngoba thina siyahluleka. But thina siyathanda ukuthi mengabe kunenkinga suyahamba uyangale. And that is wrong. Bayasihleka abantu.
and nina niyathanda futhi ukuthi nimjudge upresident wethu. Phela naye akayena uJesu. Akana imlilo. Nithakaqede ozinofobia uyakwazi ukusipela semhlabeni. Mina ngineshow ukuthi upresident wethu is not xenophobic. Because uyambona nje unkosazana Zuma ukuthi inkaba yakhe iselaguza. Thina bese somjudge. And all of us here sineyinkinga zethu emakhaya. And abanye benu bahle bagcoka ama-Crocs, izihluzo sezibuhlungu, abaganile bafuna ukubaleka mbeza. Abanye benu bahambe bethaka, my man does everything. Amadodeni awazali bonke. Ashulo, kaspuka wane dewa win what I like to take my wife. Madala, sasimlele samlela sathi ngowesifazane nje pastor. Ayamzanyela nje pastor. But mayithola nje what I like to take my wife. And Mina, as someone who travels, I'm very creative. The first time ngiyapesheya, bakhona abalazi ibhanoyi ngakhuluma umuntu yasebhala. Angisho abantu bona ngiza America. Ay, ngaswenka man. Ngaswenka man. Ngathi ngagibela kuqala ke futhi ngoba ngase nginala ngithi ithikithi. Ngangazi phela ngangithi khokha khona. Ngitshela ukuthi nje mina ngoba senginamthikithi ngihlala nomuntu. Ngangena ngahlala business class. Excuse me, ma'am, that's my seat. But we are racist, not to knock down. Young guys, but put on you but the style of status, they don't like cooking. Gatina, I didn't get you when I tell the dog that I sebegqoka amaphentihosa lokusho uyabazile bathinani-ke nembaziyo mina ngangikhalela ukubona ngangithi wow what a good job they have wena basempompi balemoyeni nje babebhampa kanjena nje ungazi ugqoke iqofu ukuthi uyosiseva amanzi namaseminji America. If family engangiyisebenzela when there's an au pair, for those who don't know, au pair is a sexy word for ukadingana bekwethu abelungu ba sexy. Bekwethu uyayithina kuba njone no ade. Kodwa kufanayo. Ifike ngijabulele. Iswengile. Ngangakawazi nama-word ukuthi ayaphambana. Hamba la makhaza ngishayela ijazi. Ngiyalakshisa indlela yidumu ngayo ama-Americans. Ifamily angangiya kuyona ngayifitha isime e-airport ney'hlobo zayo nomakhelwane. Begqoke izinto zengwe yonke into nje enesilwane phakathi abaqayithela. Beshaya iy'gubhu so that I can feel like I'm
umlingani wema-Black American ngidizile. Imina fanele bengijabulelani nina ngoba nilana nje ngobokhokho beni baba amagwala bahluleka ukubalekela amabhunu abathatha abafake emkhunjini. Kodwa nina senijabulela mina. Bekutshele nezinto ukuthi okay, this is a chair. It's not gonna hurt you. You're gonna have to sit on it. You know, I know it's difficult from having sat on the floor your whole life. Abaz, you guys think this is a joke? It's not Abaz. And that's what in Gambela, Africa. Because their TV only shows them. Lay Gane, Bugan, Nemka. Labantu baze bathumela ama-celebrity ukuthi azoshutha iy'ngane ezathi bayazi ukuthi sikhuluphelele e-Afrika. Uma befuna ukwenza ama-adverts ngabantu abazathi bakhona nje o-Victoria Beckham. And mangifika khona, I felt bad ukuthi Nkosi yami labantu angazi ngayitshela ukuthi kunjani e-Afrika. Futhi mengithi e-Africa, it's because ubona e-Africa is a city. But wow, I also have a friend from Africa, you might know him. He's from Ghana. What's his name? Can't remember his name. Do you have any tall men in your village? But in the mnandi ngabo, if uzosebenzisa umqondo you can make money. Mina ngibonile singena la ngiyayibhimbela nje. And anginankinga nalo. But eAmerica ngangumuntu loduma. Ngahlangana ne-Black American, ukhona ubaba oshonile. Owayekade sinisa iy'ngane eSouth Africa ngathi kwasha kwacima. But wow, you're South African. I've been looking for people to come and sing at the funeral because they really loved Africa. Ngathi mina hayi phela bafuni. Well, if you can help me, we're willing to pay them $5,000 that we have a choir. Sathi sizocula u-Amazing Grace. Sathi siyapractice athathe nje uyabhimba wena uzoshintsha konke ukufa ulinuku. Ufa luphi kudusula. Safika-ke sesiprepared. Ngizongena ikhaya yase-America. Icule kuqala iculo lethu. Washo ukuthi sesizobizwa nathi emva kwabo sethi besisakwazi ukucula le nculo siyohleka sobonani ukuthi ayikho lento yethu. Washo kwabizwa ikhwaya yethu yase-South Africa. Angena ngomakoti show with the song is so wise. Phela nina eSouth Africa ama-trends amuva fast. Ngisho esontweni manje kucula into ongazazi. Uthi le ngoma eyanini. And senacula nako my God is good oh. Manje asazi ngempela ukuthi thina siba behind. Sike sayobona omunye usisi eshonelwe ingane eLondon, sahlala eLondon. Sajudana siyombona siyomduduza. Masithi siyafika, sesikhohle ukuthi kambe buya la kushonwe khona uqala ingoma. Ngathi mina ma-eculani bonke abantu abayazi ingoma. Ngathi culani noma iliphi-ke mina ngizothandaza. Sangena, kwase kube ithuba lokuthi ngithandaze umthandazo ndololo.
Nkosi Jesu. Amen. Asengithi I am here to represent and to tell you ukuthi ama-South Africans ahlala overseas, they want to come back home. Basabaningi. You judge them. Nicabanga ukuthi ngibiwe imali. Nicabanga ukuthi kuhlalwa mahala, kuphilwa mahala. Umuntu uthola ukuthi uyasaba ukubuya. Ngoba nizomjudge ukuthi akanamuntu, akanalutho, akanani. Nalabahleli khona kuphilwa ngemali. You must allow people to come back home and start again. Ngoba ziyadabukisa ezinye izinto abayihlalele ngaleni. And ziyadabukisa ney'mpilo abayiphilayo. Bathi nje bafane nje nama-celebrities ase-South Africa bathatha ama-donations. Umngani wami washonelwe umkhonyana wakhe bengale bobabili. Yathi family ubengasebenzi owesilisa. Bekusebenza umema. Ubabazi. Eseshonile bathi abakubo siyasifuna isidumo sethu. They have no idea how expensive it is. They do not understand. Wabuka usisi wenza ama-prize. Bathi nje siyayifuna ingane yethu ngeke uyingcwabele lapho. Thatha wahamba yomcremate wamfaka eplastikini esitayela. Uyabiza phela umdisi sisidumo. Ubiza mkapheko umdisi umuntu ophilayo. Wathi mefika kwathi hayi basiphi isitumbu. Iphi ingane yethu wamkhipha ku-brown. Illegal usabiza ama-Nigerians awodokotela ngamakwerekwere. Ngoba sazi. Omunye umngane wamahamba 3 years wathi mebuya umkhonyana wakho wamenzela i-farewell. On the day that she came back, sathi sisafika nje nama-suitcase singakaqedi ukuwathulula. Wambizele ekamereni. Shoot naye phela kade amgcina ufuna into ka-1. Sezwangencindi nesibakele. U-3 years lo. Le nto umnika yona uthi u-3 years lo. U-3 years lo nje. Le ngabungqa kozongipha yona u-3 years. Phindela la uvela khona. Kodwa yena ubehleli enabantu babo. And abantu besilisa balokusijaja bayitshela ukuthi simane sivuke nje sithi hey lesinamhlanje asithi angiyofela. Akekho umuntu wesifazane okaplane ukuthi yena uzofela. But terms and conditions apply. Uma unendoda enhle ayijwayele ukuba nemali. Uma inemali ayijwayele ukuvukela. So sisuke sibalansisa sibambe imizwa. Nina bese nifuna ukusijaja. Akekho umuntu wesifazane osukayo nje. Afuna ukwenza into wrong. Kodwa isiZulu sithi alikho ibhodwe elinganasidikisela. Nana nithi
drive imoto inganaso esipeyini akukho legal. Besenzelani mina. And I wish abantu besilisa bangaba nefair kuthina. Umuntu akutshela ukuthi sisi ngiyakuthanda ngizokwenzela noma yini oyifunayo kodwa into yami ingangeqhuzi leBarrett. And black women, it's important we learn to invest and to invest properly. Lento yokuthi investe inweleni naseyithathulweni iwrong. Nayo into ekhokhelwayo. Mina masiwa ngiyokwenza i-rejuvenation ngingayenza la. Fanele sihlangane sonke siyenze bese siyahamba siya le emhlangeni kaNobongo. Bese sithatha izitifiketi zethu siyishuthe siyifake kuFacebook. Sithe ngoba babengani. Overseas in France, yokwenza corporate gig. Mangifika khona angijwayele lezi zinto ngishayela. Ngaza belu bawathandana ama-theme party. Mangifika khona bathi we do a theme party. It's the 1840s. I'll send you a page waiting to come. I said, 1840. I would not have been allowed to be in the same room with you unless it was a slave auction. And when I know myself, I'm lazy. I would not have made a good slave. When I go by in Jane. Gango umusuma imane wakho. Gango hamba mina ngithi bas. Kelly believes he can fly. Angizwani nokuhlupheka. And mina ngashada umlungu. It's not my fault. Ugogo wathi ngingadlala odakeni. And a lot of black guys like to judge me. Bangitshela ukuthi awuthenjiwe, uyasdayisa, akhona nje amajini. I do not discriminate. I can date anybody. I just prefer my men with some white features, like a permanent job. It's not because I'm a man, but because as a parent I'm very honest.
Yeah, sometimes ngithi bengiyithethisa ingane yami ngithi son of a bitch ngikhumbula ukuthi mina bitch. Ukuthi yini ngoba nasesibonelo bayaphuma odokotela basepholi. Because the medical aid needs up Dr. Kanai and Batem. Minangenga hamba no antwam so gibeli ngano elithi ngiyamkhipha. Bajabula wangeni pilot. Yayibika yathi uMr Mkhizi wayakhe ngathi ngeke ngane yami ngabe ngigibeli itekisi. Kanga imali engaka drive umuntu omnyama. Ngicela imali yami ngiyogibela itekisi bekuthi ngasebhange ngizobumkhize futhi. Mina bebengibuza ukuthi manje ngane umosha imali nje ngokuyisa I am an honest parent. If one day ingane yami iza kumina ithi mom I no longer want to go to school. Ngithini kuyona? Jack, if you stop going to school one day you're going to be a president. And as South Africans, we need to accept that we are different and together we can live in this country. Our differences do not mean we must fight. Black, green, white, yellow, singahlalisana. As long as we accept we are different. And sometimes we judge people too much. Ngendaba yokuthi angazi xenophobia, angazi ubani, racism, angazi ini, not always. Mina, mother-in-law amazwana naye. And I can tell you now, she is not racist. We're just different. Now unabangisa abantu abamnyama ongabathandi. You have white people you don't get along with, isn't it? It's not always racism. Sometimes it's just different personalities. We're different. I'm a Libra, she's a bitch. We just need to accept we can live in this country together ngaphandle kokuthi silwisane. And if sizolwa kangaka mengabe namuntu onesandla esisodwa sezoshaya impama siyaphila.